Lana ke sinenkosi ebiliboco madoda. Ubabes wamasweet. Inkosi ebiliboco kuhamba kahle. Babes. Hayi phela ke ngeke akikho into engizoyisho phela manje. Ibiliboco yamselana King. King yamasweet. King nje straight. Kunjalo. Uking noma lo boss ebelibotho. Crashes bama 80s. Yithi lapha sinabacula abantu abasebenza ngomlomo. Amamoto ekhaya abantu abasebenza ngento yokuqabula sesifikile sithe qathatha. Yebo. Ngoba ukhona la emcimbini omkhulu wenkosi onyazi lwezulu. Uphatheke kanjani nje? Ngiphatheke kahle kakhulu. Mhlambe ngizolala nje insuku eziwu3. Ngeke ngisahamba. Awuphinde. Mhlambe ngizolala 3 days. Ngibonile izinto ezinkulu ithabathaba. Semoli la. Uyazi ukuthi kaShembe kubehanjwa ngenyawo. Hayi nami nginankinga. Izosala bit. Ngizoyishiya nje ngoba phela kuyaphola. Ihlala eminyanga bit izoba safe. Noma udingile okuyani i-tracker uyiphinde uyi-track igebengu mase ziyithathile lapho. Lo kodwa nje angingasho nje ukuthi ngithokoze kakhulu nje kuba kule ndawo ngibizwe yiyo futhi inkosi yathi angiqhamuka njengenkosi yasezweni ngoba uyawuthanda kakhulu umsebenzi wami. Singabaculi uyawuthanda kakhulu umsebenzi wethu. Judging for abantu izinto abayikhuluma ngoShembe kwi-social media nento osuyibonile ngoShembe yini into ongayisho kumuntu osakhuluma kanje? Ngingasho nje ukuthi abantu abakiyeke lokho ngoba ngeke ukuthi abantu abangaka abakhonza khona ukuthi mhlambe zilimo or abanangqondo kusho ukuthi kukhona abakubona amandla abawabonayo enkosini abo umuntu akakholele lokho akholeka uma engakholeli kwaShembe akuyeke ukuthi mhlambe ahambe ekhuluma kabi ngabanye abantu ngoba sisonke nje emhlabeni jikelele kwehlukene indlela esikholela lapha esikholela khona yabo naye lo muntu ukholela la ikholela khona inkinga abanye abantu la bakholelwa khona basuke babona angathi iyona ndawo ebalekile la basuke bekholela kuyo kanti la ukholela khona nawe abanye bakholela khona bayabelievela nje ukholela khona yebo nawe usafuna ukukholelwa khona kunjalo phela kunjalo uzokholelwa khona ngiyakholelwa namanje okay ima ke but usazosebenza ngomlomo la ngizosebenza ngomlomo inkosi ngike ngafika lapha kuwe bengiqala ukubonana nayo ngihlezi ngizwa ukuthi uyawuthanda umsebenzi wami ngiyibona noma mhlambe ngizwa noma ikhuluma ngami hayi ngafika ngathi khona ingoma ethanda kakhulu webafana ngenkhothamela onikazamano yimi nkosoleke olalo yimi nkosi yaseswe webafana ngenkhothamela olalo ngenkhothamela Nje sanibonana zwini liyaphila kodwa ayithi lobo singabantu abasebenza ngomlomo manje ngikaze ngajabula ukufika kuleli khaya midi iminyaka ngifisa ukufika kodwa namhlanje iphupho lami lifezekile okusho ukuthi ke manje sengizohamba phesheya sengizocula phesheya mase ngifike kuleli khaya asibonge kakhulu ezweni DJ asaje bakubhala audio nje lapho ukuthi uzobona ngani awudlalele ethi ithini konje ingoma yami ziningi ayiphi asithi bangani Jesus is with me no yithi le ngakho unyaka futhi Yo, Jesus is with me. Yo, Jesus is with me.